Mina ngiyamqala supervisor nginayo nje. Awu cha ngiyaqala ukubona unje. Ngikazi. Angimazi ukukhuluma nje ngiyayiqala into ayike ngisho. Kusanyakaza manje qabazana uzosiphulela ihlalo vele usitshele ukuthi kwenzakalani. Khona ukwaziyo ngalo indaba. Uzolebe uthi awazi lutho nje kwakho. Engaza i-report ngiyiqala namhlanje lento. Futhi agcina ngakuleya B. Sengiyakhumbula. Kukhona nale yakhona wangithuma ukuthi ngiyolanda omunye umuntu wesifazane. Omunye umuntu wesifazane. Uba enonkosikazi endlini. Washiya unkosikazi endlini waphinda wathi angiyomlandela omunye usisi ngayi i-track yomsebenzi futhi. Ngingeza ngiphilisa ngaphansi kwakhe. Ngahamba ngayomlanda usisi ngayi i-track yomsebenzi. Semkinga belungu bambuza ukuthi uphusi bani bathi wathi akangazi. Angani noma isizathu ukuthi ufuna ngiphelele umsebenzi noma inini. Yini kanti inkinga? Hayi, ake sekudedela qwaba. Yini? Hayi, angiyazi into ayisho. Ufiya umuntu wesifazane. Ngenzeni? Ungena omoya omubi nje ngiyayiqala nje lento angena. And unesibindi akaxolisi akayisoli. Ngixolisa into engayazi. Bengisasa lethuba kubingelele embukelo weBlack Life TV kwisiqopho sesithi isonke so myself umlangeni uMakasela anihambi indoda yakhe bafethu ngihamba with my guy Mr. Yazi ukuthi asibingelele igama lami uKings cha. Cha no correction ngithi ngihamba no Mr. Luqa then we can continue. Please respect how. Ngiyalawula lo sisi. Ngiyabingelela kanza ukuthi igama lami uKings cha. Wakaloqa kanza ukuthi themba kakhulu ukuthi niphilile ne right la ohlelo lethu libizwa ukuthi isonke. Asikele ke straight Kaselo. Sharp scope. Sinobhuti fethu osibhalelile sicela ukuthi sikubingelele bra wami usho ukuthi uba wakabani and bese uhlala phezulu kodaba. Ngiyabingelela ababukeli beBlack Life TV. So igama lami mina nguNhlanhla ngwakamdlalosi. So lana ngibhalele iBlack Life TV. Babuke nginani dadewethu nawo mfowethu. Sure. Kunesimo lana engathi ngithanda ukuthi ngizocela ukuthi ningisize ngaphansi kwaso. Sharp. So anlento ngiqala kanjena ngithole umsebenzi. It was 2024. Yeah, so uma ngithola umsebenzi lo ngutholile umayelana nokuthi sishela ama truck siya deliver. So uma ke ngithola lo msebenzi kahle kahle nami ngafakwa ubaba ongizalayo khona kule company. Okay. Ngoba kahle kahle kwakusenginesimo kahle aye naso so ngathi mhlawumbe wayesegula kahle ubaba esebuthakathaka so kwahamba isikhathi so ngingenile kule company yabo la ekushayelwa khona ama truck njengoba ngishayela wona namanje ama truck. So ngafica kahle isimo khona esingesihle nokuba sihle kakhulu kumina ngoba nginobaba engisebenzisana naye lapha yana ekuthiwa ubaba umnguni. Yeah. Ubaba lona usupervisor wami angisho njalo usupervisor. Sathi nje masiqala ukusebenzisana sinaye lapha kule company lengisebenzisana naye kiya. So kwaqala kwa right. So uma nje kuba right nje kube right. So into yashintsha angazi kanjani kwashintsha kodwa kwaba noshintsho ayelenza kumina engasangiphathi kahle. Yabona ngoba wayesenako ngisho ukuthi anginike i-truck. Uma nginika i-truck so athi angishayele. So uma ethi angishayela i-truck angithuma ukuthi angiyomthengela ubhiya nge-truck ye-company. So yeah, so nje kahle ngim-understand ukuthi le nto wayenziswa yini. Yabo. So nje uma ngithuma lo bhiya abelungu uma bembuza ukuthi mina ngikuphi. Afika athi kubelungu akangazi ukuthi ngikuphi. Kodwa ekubeni ngithunywa bani ngithunywa yena. Manje nangathi ngihamba ngabona ukuthi lento yakhe ingifaka ngisho nakubelungu kwingcindezi kakhulu ngoba nabelungu
babengasang befuna ngisho ukungixosha emsebenzini kanti nami mengithatha ukubheka ngabona kulo msebenzi iwona engudinga kakhulu ngoba ngisho ekhaya sebethembele kumina ngenxa yawo lo msebenzi. Yebo, iya kakhulu nje. Yileyo nto nami bengifisa ukuthi nje njoba nami ngeke sengibhalelele ekhaya ngiyacela ukuthi nje ningisize kakhulu. Ningisize ingcinde zanginika singaphezulu kwamandla ami. Ngoba manje lo muntu umdala kodwa manje ubudala bakhe angazi noma ubusebenzisa ngoba mhlambe obona ukuthi mhlambe ngingaphansana nani mina kwakhe. Understand noma mhlambe ngimfishane understand ngoba nje kuningi akwenzayo and sengikhathele that's why ngithe ngicela ukuzocela usizo le ekhaya ngifuna usizo kakhulu. Siyakuzwa mfowethu. Siyakuzwa sisithembe. Kasana unabe yonke into mfowethu. Mhlawumbe angazi khona ufuna ukuphawula. Hayi ukhiphe ngeenga futhi yabo kube uyadayi ngabuya sithengisa usekhathele yabona ayikho futhi lento oyibukisisa kahle nokuthi umuntu ubiyohoda futhi ikhothi ngetrike nakhona ematrikini mingazi sikhona supervisor udlala ngami kodwa ke uyangixhaphaza iyaxhaphaza ngampela ngixhaphaza angithi uyazi fanele wehlisa umoya ngoba sombiza phela la ngiyathanda ke impela ukuthi abizwe nje azoba khona la ayichazele kahle yena ukuthi kahle why yini inkinga yokuthi azangiphilise kahlungu kangaka ekhaya ngihlala nezingane ubaba wakho lo wayesekhona ubaba wagula isikhashana nje automatically wahamba emhlabeni so ngiyambonga uNkulunkulu ngoba wahamba emhlabeni vele lo msebenzi lona esenginikile wona ngoba manje shuthi wayesebona kahle ukuthi ngoba kushuthi kwakuubizo yabo asibize kanjalo lento kushuthi kwakuubizo so ngiyambonga kakhulu noNkulunkulu ukuthi angiphe lo msebenzi ngoba ngiyathi ekhaya akekho osebenza ngaphandle kwami imina kuphela osebenzayo and kulo msebenzi engisebenzayo imina bathembele kumina bonke ngisho ingane zikamfowethu ngisho ingane zikababa lezi ezinye ezingilamayo angishiye nazo baba zithemba lazo likumena uzoxhashaza kodwa manje ngifika ubaba omdala ukuthi engenza leyanto umdala too much. This is very sensitive because mekudlala ngesinkwa kudlalwa ngento esensitive kakhulu. Singadlala ukudlala but umuntu okudlalisa ngesinkwa sakho mfethu lo muntu usuke ekushaye ngempela yabo la ungekwazi ukuthi ayishawe indisilela phansi sekushaya usulele phansi and angifuni uqamamanga bhuti wami kuko konke ngiyakuthenya understand ukuthi frustration eqhamuka you are breadwinner ngala fanele ekhaya kubhekwe wena nasemsebenzini akukho ngivikane naye futhi ngapha umsebenzi unzima uwodwa and then phinde uvela naleli khehle singalazi angisho kanjalo phela mhlawumbe selikhona apha bayidepend mesefika nami bese phinda ngenza into akwenzayo kanti ngimhlonipha kabi ubaba uMnguni ave ngimhlonipha ubaba uMnguni kodwa manje izinto azenza kumina angi-understand serious understand asimbiza khona zosi-understandisa nami sengifuna u-understanda nawe ngingamjabulela ukuthi nama abe khona la nazoyibikela yena ukuthi yini inkinga meqhoshisa emsebenzini ngoba uthi uthe kanje nalo phathi uzwenze njani phela mina yes ngiyakuvuma lokho bona bano connection kakhulu bayamthanda abelungu kodwa manje nami abelungu ngike ngakhulumisana nabo ukuthi ngicela ukuthi angcono bazama ukukhulumisana naye ubaba uMnguni ubeza ukuthi kahle lento ivela impande zayo iqhamuka kuphi izibe kangaka ngoba manje angi-understand nami ngize ngithuke ukuthi ngifika because iminyaka ayiminingi ngifikile kulo msebenzi samncane kakhulu ngiqalile ukusebenza kulo msebenzi but automatically sengifica izinto ezingaphezulu kwami why automatically wena umsebenzi unzima kodwa ke asenzeni kanjeni bafethu automatically siyamdinga ubaba asimlandi automatically uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala siphinde sasa leli thuba sibingelele embukelo we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi isongezo sihleli noKing Uluqa ngitheme ngithi ngathi Mr wavela waqala-ke sabona bhuti again hayi wena ungiphoxa nje bekhona abantu anyway asikho lapho asingasimoshi isikhathi bafethu ubhuti uvele wasibhalela la Luqa
wasichazela udaba lakhe sambiza waba la wachaza udaba lakhe sambona ukuthi ngempela imoya iphezulu kodwa-ke sasisazama ukwehlisa umsebenzi wami nokuqhuza sikwenze lokho sasesimtshela ukuthi eyi kunobhuti efanele simthole ithimba lenza sure ukuthi siyamthola sabona bhuti sicela ukubingelela ngokukhulu yethobo njani siyaphila ika-Black Life TV la ekhaya ubizokisho ebizwa ukuthi isongezo bhuti wami ngibonile ukuthi uyangabaza u-understand ukuthi ngiseleni la ekhaya amakhamera ngaka awukhamera iyona lento ekuthusayo mhlawumbe ubaba uma ngasasichazela ukuthi ubawa kabani ibhuti ubawa kabani ngusibonelo kwaQwabe eMdubaduba siyabonga baba endaweni yaseChibini kunobhuti osibhalelile la ngiyacabanga ukuthi uyamazi ukuthi mazi kanjani mhlawumbe ufuna ukusebenza naye uthi usupervisor wehleli nabelungu kanje awu mayesethi ngihliza welungu manje phela usupervisor mfethu umuntu okhuluma nabelungu thina sitshela yena atshela abelungu into ethize yebo hayi kunjalo ulimi lakijima laphana ngesilungu kanjani anyways asikho-ke lawe bhuti wami ngicela manje simnikeze ithi ubhuti wami asichazele ukuthi ubizeleni la ekhaya bhuti hayi uyeka amakhamera ngizocela ukuqale ngimbingelele ubaba nginganyaphila kodwa baba ngiyaphila nami so baba bengicela bandla ukuthi ungathuki nje ukubona amakhamera so lamakhamera lawa abizwe yimini ukuthi abe khona so ukwabiza kwami lamakhamera baba ukuthi benginesifiso nesicelo wena Nhlamvu ngoba manje njengoba sisebenzisana futhi kuwena ongiphethe ngingaphansi kwakho mina so ngithe mangisebenzisana nawe baba I hope nawe uyakhumbula ukuqala kwami ukusebenza nawe saqala izinto zaba right za right izinto and zingixakile izinto sithe sekuhamba isikhathi wangishintshela and ukushintsha kwakhe angazi ukuthi kwasuka ngakuphi and namanje awungiphethe kahle angifuni ukuqamba amanga awungiphethe kahle awungiphethe kabi so ngibhalela iBlack Life ukuthi kahle kwamakhamera yakhe ngiyacela uthe sokusinyama Sinyama. So yosa mesuka la. Ngiyathenjisa. Izosuke mina. Namkhaya then hawu so uyabona nje bese khala ngamakhamera kushuthi nje ufuna ukuthi kube nezinto kahle ayifihlayo so kodwa ke asiqhubekeni mina ubaba njoba ngimbizile la bengizocela ukuthi naye ake azosho kahle ayibikelena ayikhulumela ukuthi yini lena engayamdlela yona kahle ezidala ukuthi angiphilise kabuhlungu kangaka ingcindezi anginika yona ingaphezulu kwamandla ami namanje lento ngisayisho wamdlela sawamvikela lokho ngise ngifise ngisho ukuyeka umsebenzi engisebenza kona ngenxa yakhe ngifisa ukushiya umsebenzi ngishiye yonke into ngenxa yakhe kodwa manje ngishawa into eyodwa ukuthi I have a family engibhekile yabo kuthiwa kuya ngami ngabe lungamsebenzi ngabe sengawushiya kudala kodwa manje emqondweni wami kuduma ifamily kahle ukuthi kahle kumele kulale kudliwe ebusuku ngapha kodwa emsebenzi ngiphinde ngivikane naye ubaba emdala emngaka kahle ngifisa ukwazi ukuthi baba what is the problem kahle lapha kwami nawe yini lenkinga lena mina ongiphilisela kangaka kabuhlungu kangaka ngifisa ukwazi nje kahle wakwazi ungitshela ukuthi ngiphethe kabuhlungu imake ngikhumbuze ba khona la wakwangithuma khona uB owodwa ngetruck wathi ngihambe ngiyokuthengela uB ngetruck bafika abelungu kwena abelungu uma befika kwena bangibuza ukuthi ngikuphi wena waphendula wathini kubelungu wathi awungazi ukuthi ngiphi ekubeni kunjani ngithunywa wena uyothenga necala isikhathi somsebenzi uyazi ukuthi kwalolo icala elikhulu akuphuza umsebenzini supervisor mina ngiyamqala supervisor nginayo nje awu cha ngiyaqala ukubona unje ngikazi angimazi ukukhuluma nje ngiyayiqala into ayisho kusanyakaza manje uqabazana uzosiphulela ihlalo vele usitshele ukuthi kwenzakalani khona ukwaziyo ngalolu indaba uzole ukuthi awazi lutho nje kwathi engaza ireport ngiyayiqala namhlanje lento futhi agcina ngakuleya B sengiyakhumbula
kukhona nale khona wangithuma ukuthi ngiyolanda omunye umuntu wesifazane. Omunye umuntu wesifazane uba enonkosikazi endlini. Washiya unkosikazi endlini waphinda wathi angiyomlandela omunye usisi ngayi itrack yomsebenzi futhi. Ingcindezi angiphilisa ngaphakathi kwakhe. Ngahamba ngayomlanda usisi ngayi itrack yomsebenzi. Same thing abelungu bambuza ukuthi uphusi bantu wathi akangazi. Anga noma isizathu ukuthi ufuna ngiphelele umsebenzi noma inini. Yini kanti inkinga? Ake sikudedela qwaba. Yini? Hayi, angiyazi into ayisho. Ufiya umuntu wesifazane. Ngenzeni? Ungena umoya omubi nje la. Ngiyayiqala nje lento. And unesibindi akaxolisa akayisoli. Ngixolisa into engayazi. Mana-ke phakathi kwawo sebe serious. Sisithathe lobola umuntu okhuluma lento, uyikhuluma iqhamuka ngaphakathi enhlizweni. Azangibiza amakhamera pho, azangibiza amakhamera. Ngithi manje uyazi vele noma engabiza wona wedwa, ngeke uzumthathe serious njengoba wenza manje. Unezingane zakho abayinakekelayo, unezinto afuna abhekane nazo, ezama responsibilities ekhaya. So njengoba ecelezela, uyacabanga ukuthi bayakhuluma nawe njengoba esho ukuthi usondele nobasi, akazi ukuthi yini ezoyihambisa kobasi ngaye, wrong. Ube ngakubhaleli ngani ku WhatsApp ngoba phela siya WhatsApp na. Uzothini ukuba ukubhalelile? Akuphendule WhatsApp. Hawu, phendula WhatsApp. Bene ngilethe amakhamera. Okay, Ufazi ubaba benzani kodwa. Ufazi ubaba benzani. Ufazi ubaba benzani. Uyamuzwa uyaqhubeka. Indaba yini engangithinta mina. Udodake wena. Sicela usitshele ukuthi yini inkinga. Hayi, angiyazi. Uyamazi ubhuti before? Ngazoyisa. Ubaba wakho umazi kanjani baba? Sisebenza naye khona company. Sisebenza naye company. Wathi segula kakhulu. Wasekubheka ukuthi ubani wakwabo ngangena. Wathi ngekho wakwabo khona ingane yakhe. Why ihlapha ina position nobaba wakhe lapha enkampanini? Ish. Wayiphethe lesikhundla ngikusona. Ephethe kahle wena. Ish. Hayi, ngicela ungaphawuli lapho. Kanjani manje? Yeah, ngathi ngayiqala kanjani nje lento. Qaleqaleni. Wayiphethe lezi zinto zenyunyana kanje ubaba wakhe. Yazi abasebenzi yabo. Manje mina ngangayijolile indaba yenyunyana. Ngayijolile indaba yenyunyana. Abelungu base beyangithanda ngenxa ukuthi ngathini ngayiba kanjani lento kunami ngikho Waba yegundana. hawu Ngosizulu shona. ngaba igunda Mangavumelani nabanye yegundana. Waba ingcele bani yabelungu. Qhubeka ngeqwaba. hayi kodwa sungehlisa isithunzi nje Ingane zami zokuthini Ngiyakuzwa Ngiyaxolisela. angithi ngivele lento kuthini Angeke ivele ukuthi. Hayi angikavali. Ngikavali. khatha lithi isikhulu Okay, khatha ke mfana, qhubeka ke baba. sekhathile shosho Angikavali. Khuluma ke. lo mthetho ubaba lomfana lo wayengihlukumeza umsebenzi ngafika ngimncane ngimthathe eqashwa yena benganalwazi ukuthi sisebenza ngoba wakhe uyabona ukuthi ungifice seyikhona bese ilesikhundla lesi ubaba wakho ephethe lesikhundla lesi wangasiphethe kahle baba wangasiphethe kahle nje sikayidele neminyaka ngasho njalo nje Imaki nginombuzo. Sonke lesikhathi wena ukwazi wangitshela lento ngitshelani ukuthi wena uyamazi ubaba. Lokho kuqhamuka manje indaba kuqhamuke manje. Ubuza umlungu wethu uSebret uzokuthola uSebret. Ngicela ukuthi uyaqala ukubuza ukuthi lesikhundla engisiphethe sasiphethe ubaba wakho. Okay. Yeah. Ubaba wakho wayesebenza Wami. Hayi baba wami akazasebenza lecompany. Ubaba lo mfana wayesebenza lecompany. Okay. Owami wayesebenza kwezinto. Wena wahlukunyezwa ubaba wakhe. Wahlukunyezwa ubaba wakhe. Ngathi mase ngizwe ukuthi zalo ubaba yani ngalo ngiyeza ukuthi hayi. Yabo bakuthanda lokho. Athi uqede icinyo kamera. Sicimile. Ngangifisa ukuthi ngingene ingane yami lesikole lesi.
ngiyacanga ukuthi sikhuluma sodwa nje. Yeah, yethu le. Ukuthi nje Sengiyabona ukuthi useyabona umfowethu ukuthi hayi akaphathekile kahle. Bengitsho ukuthi akaboni, yabona ngazi umfana ulungile ngathuka nje mase ngilethele. Ngiyaqala ukumbona ehyper kanje. Chaza ngoba uthi ulungile. Udlala ngesinto senye ingane. No, hayi ukuthi amxhaphaza. Ukwazi ukuthi babakho akasekho sekubhekwe yena wena ufuna uzo-add ufake ingane yakhe nibe bawuthiwe emndenini wakho. Ubaba wakho ngihlumo zakho. Wayekwenzani ekuhlukumeza? Khuluma wayekwenzani? Konke kukhiphe sombuluma. Isithethisa nje yabona. Ngize ngizizwe ngathi angilutho. Asho into njengale. Kodwa yena wayengazi lo umfowethu ukuthi angisebenze njengoba wakhe. Cha uthi aqala ukuzwa lokho futhi manje. Ngiyaqala. Wembhulisha emsebenzini. Manje lento yakubangela isilonda wathi mawubona lo mfana Kodwa-ke upheka ngayo. Kodwa-ke ukhuluma iphutha manje sangathatha imoto yomsebenzi ngalanda ngayo unkosikazi umuntu esifazane. Amakhamera siwacishile. Akholeka ungahlambuluka sasebenza. Abasebenza Wamthatha ukubaza umuntu nokutruck. Hayi ayikho lento esho. Amanga manje lawe ngiwashona. Sekwamanga. Hayi ayikho lento esho. Sekwamanga lawe So ngiwashona. wena ingane ihlukumezela bhuti ukuthi uba uhlukunyezwa Ya kwakhe. bethi ya bengizama ukuthi mase sikhuluma nje nawe ungayenza lento sisi. Hayi cha wamfaka manje ufaka ba. Ubheka kahle ngoba gasela. Namagazela. Hayibo mina ngiyazi lo. Cha sesho nawe ungayenza lento ukuthi mawuhlukumeze umuntu othile yabona. Uhlukumeza umuntu. Uphinde Hayi mina uhlukumeze ngihlukumeza umnikazi wendaba. Ukugwala phela lokho Igazi. uthi ukugwala phela lokho ukuthi ushiye umnikazi wendaba uhambe komunye lo mncane. Wena nalomfana nilingani asiyeke-ke nje ukuthi nofishane ukhulile baqwa. Hayi ngikhulile kuna kodwa hayi ngale ndlela le ubaba wakhe wayemdala nje ubaba umdala. Angikhulumi ngoba bakhe ngikhuluma ngaye nawe. Yebo. Nishayana ngo-3 years. Exactly my point. Nishayana ngo-5 years. 10 years. Yabona ukhulile kahle kahle. Kodwa lento besingayilungisa ngaphandle kwamakhamera. Amakhamera sisacishile indaba uwari ngamakhamera. Uphuzile nimfowethu. Akaphuzile. Angiphuzanga. Ngiyaqala umbone Kodwa baba uboni ukuthi inkinga lento yenzayo ukuthi udlale ngesinkwa somunye umuzi. Because ku-serious. Usebenzela ikubo manje ubaba akasekho sewashona umndeni ubheke yena and imncane nomfana ukuthi angasebenzela ikhaya vele kwakhona lokho kukodwa. And then wena unesibindi sokuthi ngoba ufunela ingane yakho. And namanje mina ngimzwa ukuthi uyamenzani baba wakhe. Ukuthethisa ngathi emsebenzini. manje fanele ngiqale phansi. Ngiyoqale phansi ukuthethisa emsebenzini issue yini? Wekuhlukumeza kanjani? Mangaka maseboni ngawusayina ngaphansi kwaloya muntu. Wawenzani? Ushona izolo 2023 izolo nje lo. Wayekwenzani? Okay, wawenzani wena emsebenzini? Hayi angazi wangihlukumeza nje. Wawulanda amantombazane ngetruck. Sangubheka wona. Amanga labashona. Kodwa-ke sesiphethe. Hayi. Uyayibona into wrong oyenzile baba njengoba baba Angesola impela nje. Bengazi ukuthi kanti sekuyibig issue kanje. because ngiyakuzwa Ngithi nje manje njengomuntu engaphansi kwami ngithi mhlambe yabo. Kodwa sengize ngabhodla ke nami ukuthi njoba ngimiphatha kanje. isongazi. Yes. Ngoba baba wakhe hayi. Unabo abantwana wena babuqwapha? Yebo. Unabo abafana? Yebo. Bengashona wena ingane zakho emsebenzini enze lento efanayo ungazizwa kanjani? Hayi. Uyacabanga lokho ukuthi ngaphinde kubuye lokho? Hayi angiboni ukuthi ayicabanga leyo nto angiboni. Awu. Angikazi ngikubona ukuthi le lo mbozana sisiwami angiboni ukuthi ayicabanga. Usazosebenza naye nje usakhumbula. Ngifuna mina ukuthi axolise kuphela futhi alivume iqiniso ukuthi ungiphilisa kabuhlungu. Mina ngifuna nje ukuthi asho ukuthi yisipho okay sengizwile ukuthi kahle kahle lento imayelana nobaba ukuthi azangiphilise kanje. Kodwa manje into engilwana ngicela ukuthi nje njobe selikhulumile iqiniso ukuthi kahle kahle lento ifaka ubaba phakathi. Ngifuna ukuthi mina akhiphe izilwane ukuthi uyaxolisa and uzoshintsha isimanga indlela angiphethe ngayo. Asikwazi ukufosa abantu sibaxolise because uzowenzela wena nathi. Sekukwakhe nembeza wakhe lokho. Asikwazi phela if meku kanjalo fanele isothe out ubhekene nembeza wakhe. So siniyekela ngizibhalela ekhaya ngokufuna sikusize sisizeke nathi ukuthi uthule sikwazi ukusiza ubhuti. Siyazi ukuthi udiniwe awukho right so provide a counseling after this kodwa ke sinikeza ithuba lokuthi sidile nayo ubaba uqwapha. Ukuze angayenzi nakomunye umuntu olandelayo. Ngiyakuzwa Kodwa mfethu wazongehlisa isithunzi ukuthi wanje. Ngani? Hawu ungibezela amakhamera.
uthe ngoba si-off namhlanje. Ngithe aswayeke phela amakhamera ngoba sesiwacishile. Ngeke phela sifisa ukuthi umfana acishe amakhamera nawe bese uzobamba amakhamera la. Ngithi mina uyacabanga lokho kwenza kubhuti nje uneyingane nawe ukuthi ngelinye ilanga ungagula ushona ufake ingane yakho ubhuti athole iposition ngenxa yokuthi usehlalile emsebenzini ngenxa ye-service. Mephinde enza leyo nto ey'nganeni zakho uzozizwa kanjani ngalokho? Ngeke ngiphathe kahle sisi. Ngeke ngiphathe kahle. Pho kwenzelani into ongafisa ukuthi iphinde ibuyize kuwena? Ngiyaxolisa. Xolisa kuba kumina mina ungenzanga lutho. Cha, Uyabona ububi besenzo akwazi sakho. ukuthi akhulume ayi kwabanye abantu engabukhuluma nami engathi akanayo inamba yami. Ube ngaqali ngani mina ukuthi ngizo-acta kanjani. Ngithi mina uyabona ububi besenzo sakho ngeke ngumfana omhlukumezayo. Uya-understanda yini ukuthi ngelinye ilanga lento ingabuye izeze kuwena? Okay, understand yabo. Uyayibona? Yebo ngiyayibona, sengiyayibona manje. Ngoba lokho kufisayo ngangenzeka ngangaqoshwa umfana emsebenzini. Konke lokho kuzamayo kungenzeki noma kuthuzwa kanjani nabelungu. Kodwa kwenzeke kube uyena uphinda aphathe. Kodwa indlela asho ngathi ngizwana nabelungu sengathi mina ngumuntu oyingcele nabelungu indlela akhuluma ngayo. Awuvele sixoxele wena ukuthi wena ungazwani nenyunyana ngithi vele ukungazwani nenyunyana ubona ukubecele bani lokho. Manje inyunyana kuphoqa wena ukuthi uyijoyine ungayijoyini. Akuphoqiwe kodwa kwayikhona lokho for the fact ukuthi wena abanye bebeshona ngala ushona ngala wena. Hawu cha, kodwa indlela osho ngayo sothi sengathi mina ngicela nabelungu. Uyona incelebane kodwa uncela kubona. Ngithini? Phakathi xolisa phela nangu umfana. Ngiyaxolisa. Xolisa mfana. Uyalibona kodwa iphutha phakathi kwakho. Yabo njengoba ngithi ngiyaxolisa njengoba ngiyalibona iphutha. Ngiyaxolisa uze ngifake ubaba wakho wethu ngisanda ungishiya. Sisanda ungishiya. Nanokuthi nje lento ukuthi izona zabadala zibona kwathi wona iphele manje. Ukuthi ngithi isongeso ayi ngathi ngiyesola bengithi mina unakile bengithi Hawu. ngithi unakile. Phela ngusupervisor. Yabo sometimes uyathetha nje. Ukuthatha kunalutho. Kodwa awu cha zathi ngimthume i-girlfriend ngemoto emsebenzini ithi ne-check nje le moto. Yeka le. Kodwa mina ngiyamkholwa ukuthi wakwenza. Awu. Bathi-ke babukeli bethu emakhaya sizule udaba lethu esize ngalo umfowethu ekhuluma echaza ukuthi kwenzakaleni. Thina ukuthi abantu sibahlalise phansi magazi sixoxe nabo sisole isisombululo. Lento yasongeswa siyithande kahle uhlelo nje. Fanele silenze and nalona futhi lasiza ekuthenini umuntu mawukuthi nawe khona umuntu ombambele igrudge ofuna ukukhumbula ukuthi karma is A B. So ngenzeka ukuthi nje ufuna ukwenza okumbi komunye kusazophinde kubuye kusho ukuthi kuzohlezi kuyi-ongoing thing and uba uzoyiyeka wena kufanele uqale wena ukuthi uyiyeke. Isondo liyajika-jika. And yonke into uyibekele uNkulunkulu uma ukuthi akwazi ukubekela uNkulunkulu ubekele lapho ufuna ukuyibekela khona because uthatha izinto uyithathe inhliziyo yakho uyithathele ezandleni zakho egcineni zabhekufaya. Mina umlangeni magasala bafethu this is very sensitive I don't want to lie. Angiyithandi into yomuntu odlala ngesinkwa somuntu because thina abanye bethu bakhule abazali bengekho. So wena modlala ngesinkwa sami hey uthinta inhlamvu yeso lakhe ngiyakutshela shela. So ubaba uqwaba I'm happy. Uyihlohla nawe sisi. Ngiyaxolisa vele ngibalo inkinga kanjani ngiyaxolisa nami ngiyayibona futhi inkinga yami ukuthi ngihlezi ngihlohla. Kodwa ke mina siyabonga ukuthi uxolisile walibona iphutha lakhe. Yabo? Afowethu. Inhlela nithelela namanzi nibe right aliqhawula nangu futhi ehlisa umoya. Ngiyabonga ngoba manje ekugcineni useze wakwazi ukuthi akhiphe leli lokuthi yaxolisa. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Next time nawe. Uqwabi abekani kanti abantu banjani? Hayibo. Manje wakhuluma ngesinkwa basilumeni. Sasala dizini. Sezebe subscribe, like, share and comment. We love It's the Black Life TV.